Usuku umhla ka-27 kuMarch onyakeni ka-2026. Ake sikubhekele izindaba ezibe zohlonze ezithinta iqembu i-IFP. Umongameli weqembu i-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa uthi leli qembu lisazoqhubeka nezinhlelo zokukhulisa lona leli qembu kwezinye izifundazwe ezingaphandle kwesifundazwe eKwaZulu-Natal eyisizinda se-IFP. Bulawayo kusho lokhu ngesikhathi ekhuluma nabakhula abalandeli be-IFP embungazweni weminyaka engu-51 kwasungulwa leli qembu. Lo mbungazo obusebhetala esifundazweni Mpumalanga. As the IFP, we are here in Mpumalanga, but we'll be calling the people of South Africa throughout the 9 provinces that it is time for the IFP. We are turning 51 years yesterday. We turned 51 years yesterday. We are taking the party beyond 50 years to the next centenary celebration, and the IFP is a future, is a home of the people of South Africa, and people of South Africa can trust us because when we make a promise, we keep the promise. Usihlalo we-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal ophinda abe nguNdunankulu wesifundazwe umhlonishwa Thamsanqa Ntuli uhole ithimba longqongqoshe babheka esifundeni eHarry Gwala ngesikhathi kunembizo ka-Operation Sokomasakhe ku-Ward 4 ngaphansi kamasipala iJohannes Phungula. Le mbizo inikeza umphakathi ithuba lokuthi ukhulume bukhoma nabaholi abasezingeni kahulumeni ngezinkinga ezibhekene nomphakathi kuphinde kuqhanyukwe nezixazululo. Umphakathi usebenzise leli thuba ukudlulisa izikhalo mayelana nongawatholi amanzi, imigwaqo engekho esimweni, izinga eliphezulu lobugebengu, ukungatholakali kosizo lwezempilo nezinye izinkinga. Iphini kaSihlalo kazwelonke eqenjini i-IFP eliphinde libe ngungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal umhlonishwa Thembeni kaMadlopha Mthethwa usekuphothulile ukugoma imfuyo eyigomela isifo samatele esifundeni iHarry Gwala. Lo mkhankaso uqala esifundeni Ugu lapho kugonywe khona izinkomo ezingaphezulu kuka-54,000. Umnyango usudlulele esifundeni uMkhanyakude nalo mkhankaso uzoqala mhla ka-30 kuMarch kuze kuyoba ngumhla ka-8 ku-April. Umnyango kaCox esifundazweni KwaZulu-Natal ngaphansi bukaPholi bukamhlonishwa umfundisi Thulasizwe Buthelezi weqembu i-IFP unikezele ngokusemthethweni ngezimoto zamakhosi ukuze ezokwazi ukufinyelela kalula emphakathini ayiphethe. Lokwenzeke ngesikhathi kuyovulwa ngokusemthethweni indlu abaholi bomdabu emcimbini obunganyelwe isilo samakhosi akwaZulu Olundi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal umhlonishwa Thamsanqa Ntuli naye ubeyingxenye yalo mcimbi. Ushengo ukholwa ukuthi ukunikezwa kwamakhosi lezi imoto khombisa ngokusombala ukuhlonishwa kwabaholi bomdabu KwaZulu-Natal. Ake sibheke ukuthi kwenzekani komasipala abaholwa yiqembu i-IFP. Umasipala wesifunda eZululand ngaphansi kobuholi bukamhlonishwa uMichael Khumalo weqembu i-IFP kokubambisana nemeya kamasipala wabaqolisi oholwa yiqembu i-IFP umhlonishwa Sifiso Mkhwanazi bethule ngokusemthethweni iproject yokwakha izindlu zangasese kumasipala wasebaqolisini. Kwethule nosonkontileka wale project ezodla imali elinganiselwa ku-29 million amarandi isigaba sayo sokuqala esohlumulisa imiphakathi owaku-Ward 4, Ward 12, Ward 15 no-Ward 17. Umasipala waKwaMhlabeyalingana oholwa iqembu i-IFP ngaphansi kameya umhlonishwa Khansela Themnkosi Khumalo uhole ithimba lakwa-Eskom liyofakela umphakathi waseNkovukeni ugesi wama-solar panel. Ugesi ozosebenza ngamasola uzolekelela imizi ebalelwa ku-54. Umnumzane Reggie Dlamini obemele u-Eskom uthi lo gesi unamandla njengoba umphakathi uzokwazi ukubukela ama-TV usebenzise nama-fridge. Kuze ngobe ngokuzayo sethembe sisebenzela wena.